Baba wethu oyingcwele nonguyise wenkosi yethu Jesu. Nasekuseni sikunikeza udumo, nasekuseni sithi bayede, bayede, bayede. Nasekuseni sithi bayede inzulu yemfihlakalo, nasekuseni sithi bayede wena ogibela amafu njengenqola, nasekuseni sithi bayede wena osihlalo sakho sobukhosi siphezulu, sithi bayede wena okhanyayo usuku nosuku, sithi bayede kuwe baba uthi othembekile. Ekuseni sizothi ihashi nenkweli yalo wakuthatha wakuphonsa olwandle egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ekuseni uNkulunkulu wethu sinikela kuwe ke mnikazi wento zonke. Ekuseni siyabonga ukusigcina uNkulunkulu oyingcwele, siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga ukusipha amandla amasha okubona olunye usuku. Siyabonga Moya oyingcwele, ukugula phezu kwemizimba yethu kuyafa egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga, iy'ngqondo zethu ziyaguqulwa, sicabanga okuhle njalo, sicabanga ukusisa phambili njalo egameni likaJesu. Baba siyayibona indlela, uNkulunkulu othembekile, siyayibona Thixo namandla inkazimulo yakho Baba wethu oyingcwele, athi ohlabelela kahle noma ifu uNkulunkulu onamandla lingangesandla, kodwa imvula enkulu iyeza. Baba siyabonga ukuphiwa nje that authority ukuba Thixo namandla lapho sewuvule khona wena Jehova, akekho namandla okuvala lapho wena Jehova sewuvule khona. uNkulunkulu onamandla, akekho nesabelo samandla okuvala kuleyo ndawo egameni likaJesu Kristu ophilayo. Ekuseni uNkulunkulu wethu siphakamisela amehlo ethu ey'ntabeni lapho usizo lwethu luvela khona. Ekuseni Jehova Yahweh siyakubonga. Ekuseni Jehova Nisi singinikeza udumo. Ekuseni uNkulunkulu wethu, noma singangaphumelela ngeke size silithuke izwi lakho, ngeke size siwathuka amandla akho uNkulunkulu wethu, ngeke size sikuthuke wena Jehova, ngoba thina siyakwazi Baba wethu onamandla, thina siyakwazi uNkulunkulu wethu oyingcwele, thina siyakwazi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, siyakwazi thina Moya oyingcwele uma nathi, siyakwazi wena Jehova usiphakamisa, siyakwazi wena Nkulunkulu usiphumelelisa, siyakwazi wena mnini mandla onke usinqobela ngisho izimpi zethu. Baba siyakwazi uNkulunkulu onamandla, sebekhulumena kabi phezu kwey'mpilo zethu, kodwa siqhubeke siphumelele egameni likaJesu Kristu ophilayo. Baba ngikhulekela bonke abasesibhedlela njengamanje ukuba baphile ngegama likaKristu Jesu. As you said on your word, wathi ngemivimbo yakho thina siphilisiwe. Father, I believe ukuthi sebephilile. I declare futhi healing phezu kwempilo zabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ekuseni ke uNkulunkulu wethu siletha kuwe indumiso. Ekuseni Moya onamandla phakathi kwamabili siyavuka siyathandaza, ngoba Thixo onamandla ikona esikwaziyo ukubiza igama lakho, ikona kusinqobelayo ukubiza igama lakho, ikona okusipha impumelelo ukubiza igama lakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Qhubeka esimakade usiphumelelise ngamunye ngamunye. Qhubeka uNkulunkulu wethu usiphe inkazimulo egameni likaKristu Jesu onamandla. Baba abangasebenzi, I prophesy phezu kwempilo zabo bayasebenza. uNkulunkulu wethu oyingcwele, abangakwawathola ama-promotion, I prophesy phezu kwempilo zabo bayawathola ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabonga, Baba sikunikeza udumo, Baba sikubonga ngoba ufanele ukubongwa, asimbonanga njengawe Baba uthi oyingcwele. Asinalo igolide nesiliva, kodwa siyazi ukuthi ey'tsheni zebumba ligcwele. uNkulunkulu wethu othembekile, sicela kuwe ke mnini mandla onke, sivulela nje simakade amathuba empumelelo, sivulela amathuba Thixo namandla ukuba sifinyelele kulazini iqiniso egameni likaJesu Kristu. Wena ogibela amafu njengenqola, wena ozinwele zakhe ezimhlophe njengeqhwa, siyakhuleka uNkulunkulu wethu ekuseni, siphakamisela amehlo ethu ey'ntabeni simakade, elithi izwi lakho vumelana abantwana beze kimi. Baba siyabonga ukuthi la usuvule khona akekho ozovala, la usuvale khona akekho ozovula. Baba sibonga ukuphumelela nokuphiwa amandla. Baba sibonga inkazimulo yonke osipha yona egameni likaJesu Kristu ophilayo. Iba nathi ke simakade, usingcwelise ngamunye ngamunye ngoKristu Jesu inkosi. I pray, amen.